Right. Sesiyangena ke manje emsebenzini wa grade 10. Kodwa siqala ngesizokubiza ngokuthi ama definitions. Yini ama definitions? Yini lokho esikubiza ngokuthi ama definitions? Into esiyibiza ngokuthi ama definition ifana nento esiyibiza ngokuthi incazelo noma isihumusho. Incazelo noma isihumusho. How do you interpret? Uyichaza kanjani noma yenziwa kanjani? That is what we call a definition. Ngoba igama nje elithi definition lisuke lithi definer, ichaze leyo nto ukuthi iyini noma yenzeka kanjani. That is definition. So ingakho kubona noma uzwa ngithi incazelo okanye isihumusho saleyo nto sokuyenza ngaleso sikhathi. Sini ke thina lesiyenzayo sihumusha the algebraic fractions. Algebra, it's part of mathematics. It's part of scientific language esebenzisa inamba. But lezi inamba sizoyibheka kakhulu manje yilezi ezingama fractions. Njengoba ngeke ngasho naseqaleni ngathi kuye kubukeke noma kuzwakale kubukhuni kubatwana ukusebenza ngama fractions. Kanti akubukhuni ukusebenza ngama fractions. Inqobo nje mawufundiseke kahle. Indlela ke yokuqala esizohumusha ngayo yilena esithi multiply or multiplication of fractions. Ukuthi siwa multiplya kanjani ama fractions. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Siwa multiplya kanjani, siwahumusha kanjani ama fractions. So indlela ke yokwenza ama fractions yile engiyishoyo njengamanje ukuthi siyawa multiply, kwesinye isikhathi siyawahlanganisa addition, kwesinye isikhathi siyawasusa subtraction. But lento sisuke siyenza kuphi kuma fraction. Why kudilwe kangaka nezinamba eziyama fraction na? Because abantwana they feel ukuthi ama fractions abukhuni and yet ama fractions awekho obukhuni, kuphela wachazelekile kahle ukuze bawa understand. Bese sizobuka a division. I division ke yona iyodwa, it's a combination or it's a reversible process ye multiplication. It's a reversible process ye multiplication. Okusho ukuthi njengoba ukuedwa kuhambisana nokususa, kanjalo ne multiplication iyohambisana nani ne division. Uzobona ke kuya intertwine, kuyenzeka kwenzeke kanje kanje. Lapha ke uzobona buka ibonelo zethu. Ngisebenzise ama letters alphabet A B C D E up to Z. Right? Esikubiza ngokuthi ama variables. Variable meaning lezi zinto lezi zimele inamba ezithize. Unlike kule situation. Kule situation u2 umele u2, u3 umele u3, u9 umele u9, u4 umele u4. Kanti la u-A asiwazi, u-B asiwazi, u-B asiwazi, u-C asiwazi, u-Q no N no M no N no A C B D K P J B asibazi ukuthi bamele bani. But sikwenza lokhu sisebenzisa ama letter ngoba we want to generalize. Sifuna ukuchaza kuwena ukuthi noma kungaba yipi ke enye inamba ongahlangabezana nayo iyokwenziwa ngendlela efanayo. Sesiyaqala ke siyasebenza. Uma umultiplya ama fractions. Antu sayikhumbula ifraction ake siyichaze kancane nayo. Usayikhumbula ifraction angithi sathi ifraction ine number engaphezulu bese siyayidivide
mase siyidividile kuphinde kube nenye number engezansi. Sathi engaphezulu siyibiza ngani? Nge-numerator. Sathi engezansi siyibiza ngani yona? Nge-denominator. Denominator. Angithi siyakhumbula lokho? I-fraction nje inalezi ya number zombili. So ngizothi mangikhuluma nge-numerator wena awuzwe, yizwa ey'ndlebeni zakho ukuthi ngikhuluma ngenamba engaphezulu. Kanti mangikhuluma nge-denominator sisuke sengikhuluma ngenamba engezansi. Okay? So that's our fractions. Ama-fractions akhiwa yinamba ezimbili. Ama-fraction noma imaphi akhiwa yinamba ezimbili, enye ingaphezulu enye ingezansi, numerator and denominator, numerator and denominator, numerator and denominator, numerator and denominator, noma imaphi ama-fractions. Sesiyaqala ke siyasebenza. We are now multiplying ama-fractions ethu. So multiplier kanjani ama-fractions? Multiplywa kanje. Ma multiply ama-fractions, umultiplya inamba ezingaphezulu zodwa. Kanjalo futhi uphinde uzomultiplya ezingezansi zodwa. Asikwenzeke lokho. I-answer yethu ile. A times B is AB divided by B times C is BC. Nanso-ke i-answer yethu. Ngithi kwena i-fraction mangabe siyimultiplya, simultiplya inamba ezingaphezulu zodwa. Siphinde sizomultiplya ezingezansi zodwa. Athi siyayizwa leyo nto. Bese sithi mase sikwenzile lokho bese siyabheka ukuthi ngaphezulu kukhona yini okufana nokungezansi. Yes, kukhona okufana nokungezansi. Siyadivide ke lokho noma siyakhansela. Kodwa siyakhansela makulingana. Kodwa makungalingani siyadivide. Nakho ke kuyalingana in this case. U-B nanku omunye u-B nanku ya. Sekusele bani ke? U-A divided by C. Nanso ke answer yethu yala u-AC. Uyabona ke lento ade ngikutshela yona ngithi i-multiplication iyahambelana ne-division. Sesidividile la u-B uyaka ngaka u-B uyakanye. So 1 times A is 1 over C. Asibuye size inambeni. Sithe kwenzeka kanjani konje? Sithe numerator to numerator. Number engaphezulu kwengaphezulu. Siya multiply la kanje. Mas multiply kanje na sithole bani ke? Sithole u18. So divide u18 wethu. Bese siyahamba siyo multiply ngezansi. Ngezansi sithola bani ke? U12. Nansi ke answer yethu. Nansi answer yethu. Kodwa futhi leya answer yethu isangaqhubeka yenzeke. Yenzeka kanjani ke? Ngokuthi sifune inamba ezongena la iphinde ingene la. Inamba ezongena la iphinde ngenye indlela u18 udividewa ubani. Leyo number futhi ayikwazi ukudivide abani? U12. U18 udivided u6 kathathu. Ku12 kabili. U18 udivided u3 ka6. U12 adivide u3 ka4. U18 yilezo number pair esikwazi ukuyisebenzisa ukudivide la. Yingakho ukubona i-answer yethu yokugcina isingabhaleka ngokuthi sibuze thina ukuthi bangako 6 ku18 bawu3 over bangako 6 ku12 bawu2. So inamba eyodwa le esidivide ngayo ngaphezulu siphinde sidivide ngayo ngezansi. Leli fraction ke seli-simplified kanti labe liselikhulu se-complex. Sibuye size la addition. Uma u-adda
uma ueda ama-fraction, anti usakubona ukuthi lokhu i-fraction yindaba sithi fraction ngoba kunenamba engaphezulu kanye nenamba engezansi. Engezansi konje siyibiza ngokuthini? Denominator. Engaphezulu siyibiza ngokuthini? I-numerator. Sezwana? Sithi-ke mawueda wenze njani? Mawueda wenze njani? Mawueda-ke wenza lokhu. Ufike udwebe umugqa wakho esiwubiza ngokuthi it's a division line. It's a division line. Bese uthatha le number le uyimultiply ngale. Thatha le number uyimultiply ngale. Uthole bani ke? Mawusu uyimultiply uzothola uC. Uzothola uCD. Bese ke mawususuka lapho busuthi lo ukhansela lo kusale lo. Laba nje bobabili bayakhanselana kusale lo. Thatha lona ke ummultiply nalo ngaphezulu. Uzothola bani ke mawusenza kanjalo? Uzothola uAD. Wehlisa uphawu lwakho lokuhlanganisa ulibeke phansi nanto. Uphinde nala lo akhansele lo. Lo akhansele lo kusale lo. Lo times lo waya kuqhamuke bani ke? uBC. BC. Sesiphelile ke njalo isibalo sakho. Ukube bekuthiwa zinamba lezi ubusuzohlangana. Ngeke ngithi uAD nguhlanganisa noBC ngizothi ansuba. Angikwazi ukuhlanganisa ngoba angazi ukuthi kumele bani. Ake sithathe ke isibonelo esipractical. Isibonelo esipractical nasi. Uma ngabe ngino 2/3 nguhlanganisa nikeza ke enye nguhlanganisa no 4/5. Ngitheni ke kuwena? Ngithe into yokuqala oyenzayo udweba i-division line yakho. Nansi i-division line yami. Thatha le number le uyimultiply ngale number le. 3 times 5 noma 5 times 3 kusinikeze bani ke? U15. Nanku u15. Sesiwutholileke kanjalo u15 wethu. Sesithi o3 bangaki ku15? Bawu5. 5 times 2. O3 bangaki ku15? Bawu5. Bese sithatha lo 5 esikhuluma ngaye sithi times 2 kuqhamuka u10. Sehlisa uphawu lwethu. Uphawu lwethu olukhona uplus. Nantu siyalwehlisa. Bese sithi o5 bangaki ku15? Bawu3. Busu uthatha lo 3 utimes ngo4 kuqhamuke bani? U12. 12. Bese kuyasuka angithi ke la sithe awukwazi ukuyi-add lezi yazinto ngoba uzazi ukuthi ziwobani. Kodwa lokhu uyakwazi uku-add. Mangi add u10 no12 kuqhamuka u22/15. Nanso ke answer yami. Phinde ngize la namzukwana ngisusa. Mangisusa into yokuqala nje ngiyenzayo ngiyagijima. Subtraction ngiyagijima. Ngiyodweba a division line yami. Bese ngithatha lo Q ngumultiply ngalo M ngithole uMQ. Bese ngiyaqhubeka ke from there. Bese ngithi uQ ukhansela lo Q lo kusale uM bese ngithatha uM ngumultiply no P kuphume uPM noma MP kuphume MP. Ngehlisa uphawu lwami nanti ngiyakwehlisa uphawu lwami minus uM akhansele lo M lo kusala uQ bese times uQ no N kuphume uNQ. NQ. Bese ngithi ke le number ngisusa le ubani answer. Angikwazi ukuthola ianswer la
ezozwakala ngoba angizazi lezi zimele bani, angizazi lezi zimele bani. So kusho ukuthi ke lo usegcina eseyini ke yena eseyi-answer yami, lo ugcina eseyi-answer yami. Bese ngiyabuya ngithathe inamba ezibonakalayo, inamba ezibonakalayo asithathe zona lezi, asithathe zona lezi kodwa sizosusa manje. Nanko ke u2 over 3 minus 4 over 5. Sithatha inamba ezifanayo. Sithe uyasusa kodwa ususa ama-fraction, ususa ama-fraction. Into yenzayo uyagijima, phuthume kakhulu uyodweba i-division line yakho, nansi i-division line yakho. Bese ngithatha lo ngimultiplya ngalo kuqhamuke bani u15. Bese ngithi bangaki o3 ku15 bawu5. 5 times 2 qhamuka u10. Sengiyahamba ke ngiyobhala u10. Nanku u10 wami sengiyawubhala 10. Ngehlisa uphawu lwami uminus. Nanti uphawu lwami uminus sengilwehlisile. Bese ngithi bangaki o5 ku15 bawu3. 3 times 4 kuqhamuke bani u12. Sengiyahamba ngiyobhala u12 wami, nanku u12 wami. Umehluko ke la buka umehluko ukuthi yini. Ekuqaleni bengithi 10 plus 12. Manje sengithi 10 minus 12. Iyasuka yini inamba enkulu kwencane? Bazothi ke abantu cha ayisuki inamba enkulu kwencane, encane esuka kwenkulu. Kuyenzeka ke ingane zami. Encane enkulu iyasuka kwencane. Asibuke la. Uphawu luka10 uplus. Uphawu luka12, uphawu kwinamba luphambi kwayo. Njengala phambi ka10 akukho lutho. Makungekho lutho kusuke kukhona uplus. Phambi ka12 khona uminus. Sithi ke ubani omkhulu u12 no10? U12 omkhulu. Thatha uphawu luka12 uke. Sesiyalithatha uphawu luka12 silibhala phansi nanto. Sesithi 12 minus 10. Sesiyifunda siqhamuka ngapha manje. Sekusala u2 over 15. Yawubona kumehluko phakathi kwalama answers omabili. Senze isibalo ngeinamba ezifanayo la bese-add kwaphuma u22 over 15. Manje senza isibalo ngeinamba ezifanayo kodwa sesiyasusa yashintsha i-answer yakho. So yilokho kufanele ukwazi ke, yingakho sithi addition and subtraction they go hand in hand. Zinobudlelwano, zirelated, zisondelene. Asibuye sibuke i-division. Asibuye sibuke i-division. I-division mawenza i-division yama-fractions. Mawenza i-division yama-fraction. Yilokhu okuqaphelayo. Umthetho uthi thatha i-fraction lokuqala nanti fraction lokuqala k over p libhale phansi k over p. Sesiyalandela ke ngesitep esilandelayo. Isitep esilandelayo sithini? Sithi thatha i-division sign le, division sign ishintshe, ayisezi kuba i-division izoba i-multiplication. Sesiyishintshile. Bese uthini umthetho? Bese uthi thatha i-fraction lesibili libhale upside down. The up side goes down and the downside goes up. So kusho ukuthi sekuba ubani? U-b over j. Sesiyaqhubeka ke from that one. Athi ya multiply manje. Uthini konje umthetho wokumultiply eqaleni? Bekuthiwani? Simultiplya ama-numerators wodwa sithole u-bk divided by simultiplye ama-denominators wodwa sithole u-pj. Lokhu kusinikeze i-answer yethu. Sekuyi-answer leya. Asibuye ke sizobuka la. Senze lento ekade siyenza lapha ngaphezulu.
uthini konje umthetho uthi bhale lokuqala njengoba linjalo sesiyalibhala ke 7/8 uqhubeka umthetho uthini uthi buka i-division shintsha i-division yakho ibe u-multiplication sesiyishintshile ke i-division isiwu-multiplication uqhubeka uthini umthetho wakho uthi bhala elilandelayo lesibili upside down okungaphezulu kuya ngaphansi sesiyakwenza ke lokho kusho ukuthi okungaphansi khona kuzoya ngaphezulu. Now that we have done that seku multiplication ola sesenza ke lokhuya ebesikwenza kwi multiplication ezingaphezulu zodwa 7 times 12 kusinikeze u84 divided by ezingaphansi zodwa zisinikeze u8 mase siqedile lapho lokhu i-answer yethu lokhu okanye ke sesingafuna esizokubiza ngokuthi is a simplified version silibhale libe lula kakhulu sizofuna inamba ezongena la iphinde ingene la inamba ezongena la ibe yodwa ayiphindi ingene la ngendlela efanayo 4 bangako 4 ku8 bawu2 bangako 4 ku4 uyedwa divided by bangako 4 ku8 longezansi bawu2 so this is a simplified version yabona nje leli liyafana naleli ngisho ungathatha icalculator yakho uthi 84 divided by 8 kuzoba into efanayo namzukwana umuntu ethe 21 divided by 2 asikuzameke lokho ngecalculator masisuka lapho sizoya kulento ke esiqeda ukuyichaza la ebizwa ngokuthi ama equivalent ama fraction alinganayo